Hello everyone, welcome to Pambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what's happening on iGenesis namhlanje mhla ka-17 April 2026. Sikhumbule izolo ukuthi uMpumi ugcine edubule uGabriel. Namhlanje uWendy ukhuza uMpumi ukuthi akabeke phansi isibhamu ngoba uGabriel uyableeda. Lapho uMpumi lokhu ethi mama suka, athi uWendy ngiyakucela mntanami beka phansi isibhamu. uGabriel uphume igazi emlomeni. Lapho uyakhuluma nalowo Gabriel wakhona emlomeni ngoba wadlula. Uthi uzama ukungibulala uzobona uzosola avela phela amdubula uMpumi kazi uMpumi lesisibindi usithathe esingaka alala uGabriel athule. Felicia nobonke balokhu bebangela indaba kaMaruna uze uthi uzotshela omalume emakhaya bafunele ubonke intombi yomZulu enesithunzi futhi ehloniphayo. Lapho unkosikazi kaMfundisi ugiva uBishop ngalana uyabuza uBishop ukuthi yini manje wangibetray ngalento yenziwe. Wathi wena ubona ukuthi uMaruna nobonke bathandana avele nje athi umfundisi akekho nje ongaboni ukuthi bayathandana laba. Avele athi Felicia okay, angithi uyamthanda uMaruna, hamba uyomshada. Hawu wabonga ubonke wathi nje uFelicia uze wazi kodwa ukuthi kumafaka baba wakho akukho ngisho isenti ozolithola. Wathi bonke kusho wena lokho ngathi wazama ukulethela umgodo wakho la ekhaya wazama ukusiphuca okungokwethu. Athi nje uFelicia kubonke ungakhohlwa ukuthi ngumama wakho. Athi bonke leli fa lakaThabela selisimini and noMaruna uzoba ingxenye yalo. Avele abashiya kanjalo bonke wamlandela uma wakhe. uMaruna uzama ukuza uGabriel ukuthi usaphefumula yena, ambuza umakho ukuthi wenzani. Asho ukuthi ufuna ukuza uGabriel ukuthi usakhipha yena umoya. Avele athi Mpumi uma nje kuwukuthi usaphefumula uzophinda ngimdubule. Lapho umakho uyamncenga ukuthi ayekele into. Athi nje uMaruna mama akasaphefumula. Athi uqonda ukuthini ukuthi akasaphefumula. Lapho uMpumi usehleli phansi uyakhala naye bakithi uWendy uyamgiva ukuthi uzosibulalela umuntu la endlini. uMaruna lapho uthi akufonela amaphoyisa ne-ambulance. Athi nje uma wakhe akukho amaphoyisa la azobizwa la. Wathi nje thina sobona ukuthi senza kanjani. uMaruna ngalana ukhala nangokuthi bekuwusuku lakhe lomshado lolu. Bathatha babeka nje uWendy noMaruna bazi bazokwenza njani. Babanga ngisho ifoni ngoba uMaruna ufuna ukufonela amaphoyisa. Lapho uMpumi sesibeke esiphongweni sakhe isibhamu sishaya umthandazo omncane. Basondela uMaruna nomakhe bamncinga ukuthi angakwenzi lokho ukuthi azibulale ngenxa kaGabriel. Lapho uyaqhubeka uyathandaza uMpumi. uMaruna uyamncinga ukuthi bazozilungisa izinto angayenzi lento afuna ukuyenza. Azazi yena uMaruna ngokwenza impilo kaMpumi ukuthi ibe njena. Lapho ilokhu ethandaze njalo usasibekile nesibhamu lapha ekhanda. Lapho ifibezwe uGabriel uyagciha avela asukuma ukushesha uMpumi esho khona ukuthi ngizokwenza sure ukuthi ngiyamqedela ukuze angeke aphinde ezobuhlungu. Athi uyazama ukucela uxolo uGabriel. Athi nje uMpumi wena wenza njani ngikuncenga Gabriel, wena wenza njani ngikuncenga Gabriel ukuthi ungafaki leya video kodwa wena ugcine wenze njani. Uyamncenga uMaruna ngalana uthi akubeke phansi akabeke yena akabeke akhulume naye. Athi nje uMpumi engayenzi lonto ngiyakucela. Lapho uWendy uthwele izandla ekhanda akazazi kumele enze ini. Aqhubeka uGabriel athi uMpumi ucela acabange usamncane kabi ukuthi engadlula ezintweni ezinjena. Wathi nje uma kungenjalo ngicela ningibizele uma umntanami uFelicia ngifuna ukubona yena unkosikazi wami. uMpumi usaqhubeka ngenza isilima sakho. Ethi nje uMpumi ngiyaxolisa ukudlala ngothando lwakho kodwa ongakudeserve lokhu and ngizobuyisa nezingoma zakho khulileka. Lapho ufuna ukubona nomachiliza lana ubakho uzoranda uMaruna njengesivumelwano sabo ukuthi beyoshada. Lapho nanginoma wakho uzomncenga ukuthi angayenzi leyo nto yonke leyo nto abajike babuyele endlini. Abuze bonke ukuthi bazokwenzani. Athi uFelicia bayothandaza bese benze yonke into yokwenza sure ukuthi ayikho into eyenzekalayo. Ebese amtshela ngephupho lakhe aliphuphile izolo ukuthi umphupho eshonile. Washo khona ukuthi ubengazi ukuthi lisho ukuthini eliphupho. Wathi kodwa uyazi ukuthi kukhona okurungu okuzokwenzeka. Athi ababuyele emuva. Athi nje ubonke uma lelo phupho linguMaruna angeke alilalele ngoba uyazi naye ukuthi uMaruna uyamthanda kancane. Wathi mhlawumbe if ucabanga yini engingayenza uma sengiyekile ukuthandana noMaruna. Wathi uFelicia lutho. Wathi bonke awukwazi, it's either ngiphuza utshwala noma ngimusha impilo yami. Lapho endlini bayalaba bangayisibhamu lesi esiphethwe uMpumi noGabriel. Usevukile phansi ufuna lesi sibhamu esiphethwe uGabriel. uFelicia uvele wagcina emnikile ubonke isibusiso sakhe nje. Mntanami hamba uyofuna umuntu umthandayo. Wathi uFelicia ngiyabona ukuthi awukho happy mntanami. Wathi hamba uyofuna injabulo yakho, hamba uye kumuntu ozohlezi ekujabulisa njalo. Wajabula bakithi bonke wazomhaga uma wakhe. Wathi nje khululeka ngami noMaruna soyithola indlela yokuphilisana sebadala uma semangaka. Wathi nje ngiyamamukela njengomakoti wami omusha. Wajabula bonke waphinda futhi wamhaga uma wakhe. Wathi nje uFelicia
Isicelo sempilo lesi mntanami kuthina sonke. Ahambe uFelicia aze amtshele ukuthi uyamthanda noBonko, athi uyamthanda naye. Hhayi bekusho khona ukuthi hhayi khona okuzokwenzeka lena. Lana endlini kusabhizi kubangwa isibhamu. Khumbula uBonko usasondele ngasemnyango ngoba ezongena. Uma ezwa ngaphakathi uzomsinda vele angene fast. Kuvele kudubuleke yena angithi isibhamu lesi besibheke ngakuyena. Yo akhale kakhulu uFelicia emotweni avele aphume ethi uzobheka uBonko avele akhombe yena umpumi ngesibhamu. Athi uGabriel baleka Felicia agijime athi uyomvukela bavele badubuleke bobabili bafe khona lapho. uBonko usabhekela uMarone yakhala bakithi ukuthi akazame ukubamba umoya angamshiyi. Namhlanje bekuyisiqephu sokugcina kwiGenesis. Ningaphatheki kabi mhlawumbe usazobuya uSeason 2 kodwa kwanamhlanje kuphela lana ngeGenesis. Ngeyibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe namusho umbono wakho. Bayo.